Izibongo zikaSiyengele kaYihlandlo waseMbo. Umadlengezele wesimahla onjengowasoyengweni ugqama onjengelangabi ithole eliphuhle phezu kwendlu kaNandi lashisa imizi yamavimbela udlozi ovusa umuzi kaKhabazela intukusane kaSihoho benombebesi benoqakala kade bekuthukisela nangasemanxebeni wawuyokwenzani ngakosenza ngakhona lapha abantu bengangemihlambi yezinyamazane inyoni esuke kwaZulu yayilandela zonke izinyoni usakha lukhaleni lomgwahumba lapho bekuzawuhlangana khona imilomo yabafo siza kuyiphendula umnqando wandwendwe ziya kudumisa umntakamvenya oze nosilo sengubo ngasemfeni wamshaya phansi koludumayo amakhubo ladliwa ngugubazi weza nothobela indodana kasilo sengubo wamshaya phansi koludumayo amakhulu abaladliwa ugubazi umatondo bamkhethele ngesinensephe esambuthu bamkhethela ngamadube esambuthu wamuhle wafuna nesihlabathi solwandle ingwene engenamazinyo ngobe bushelelezi yawumahlamvuse weza nochocho wakwashanga emadimeni wamshaya phansi koludumayo amakhuba ladliwa usophika unkani azadliwa undwande obezinkomo zibalalinye nezamangisi osikhebeni ihlahla lomnqawe nelombhelebhele bathi bayaligawula isimahla bathi bayalichizela laphuma eceleni ibhubesi lakithi belingumatondo umntakatayi obezinzipho zingamachoboka phansi kwenkandla obasiyikroba egunya bathi khona lizakukhangelana likajomela ubhejane lukamuhle olubheje izandla lwabheja umlomo ngokuphuza iingazi zamadoda.